ushayiswe iguzi wanqamuka ikhanda nemlenze umfana obesemncane. Izolo intathatha esitimela esithwala impahla eGuzi lishayise labulala umfana ogama lakhe uLuleko. Ingozi yenzeke endaweni yaseStenga eCharlottesdale. Kubikwa ukuthi umphakathi uvuswe umsindo wehuta yeGuzi nokuthe babethi bayabheka babona selimele kanti selishayise lanqamula uLuleko ikhanda kanye nemlenze. Umama kaLuleko uvuke ekuseni walungiselela ukuya emsebenzini nokuthe uma ethe uyaphuma wezwa abantu behayiza besho ukuthi iguzi selishayise umuntu ngoba bephuthuma emsebenzini. Waqhubeka nohambo ngethemba lokuthi uzozwa kahle ntambama uma ebuya ukuthi ubani lo olimele. Kuthiwa nasetekisini ufike waluxoxa lolu daba nokuthe uma efika emsebenzini wabona ngemoto yewadi ikhansela umnumzane Njabulo ozolomlanda emsebenzini. Wathi khona okumele bayokusayina endlini nokuthe mabefika bamtshela ukuthi ingane yakhe le eshonile wavele wahayiza qede waquleka ngoba yena bazi ukuthi ingane yakhe ibilele kwelinye lamagumbi. Sekushiyene imibuzo eminingi ukushona komfanyana. Abanye basola ukuthi ubulewe abantu bambeka kujantshi okucishe ubufakazi kanti abanye basola ukuthi uzibulele yena. Amaphoyisa asaphenya ngalolu daba.